Sengifikile phela mina abantu lapha. Hayi phela awukwazi ukuthi ubhizi kade sivumelene kahle ukuthi uzofika. Hayi Thando, musukudlala ngami unamanga. Kanjani manje ngoba phela ukuthi uzofika manje usungitshela ukuthi ubhizi. Hayi ngeke, woza wena musukudlala ngami. Hayi woza uzongifica la. Ngifuna istory njalo uma ukuthi sigcine sesingahlangananga. Uyazi ngiyakuthanda. Ayi ngeke afanele ngoma uthi ngidlale. Ngiyakuthanda. Uyazi ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. Uyazi ngiyakuthanda. Asikho inkomo. Athi ngimlindela lo muntu. Ngeke ngifonele ngimuzwa ukuthi. Hayibo. Ayilingana ikwazi ukubamba isudongo, ngathi noma ngisendele no message nekhona. Ufuna le kankenge ngempama. Ayibombuzo njani ke lo mlindi idombo. Yona ithi ilinde kankenge nje. Umsisi. Ya, mina Ndoda wale sibangana intombi. Wena auntie. Wale sibangana intombi. Wena uthatha into. Wena uthatha into ngempama. Wena uthatha into ngempama. Wena uthatha into ngempama. Hayi ngizokuyeka ngoba uzana no vitamin empama. Ngizokuyeka. Emsizini wacasuka. Uhlangana lapho nendabeni zami, uhlangana. Ake kusho ngifike. Awuyadlala kaTilisha yazi. Sekimsothile lo mfana. Yabona ke, umhlanze la umsakaza isithithe umfana. Ayikho Usebenzisa nawe lo mfana. Ngalo mfana uzana no vitamin nje. Ayakho no inkinga lo muntu lo. Hey. Opa sopa ngabe. Manje sithi because yenzele. Hayi. Sichithe hayi. Ayikho nasisuze lapho ngisho yalo. Ayasana. Enze imbamba lo mfana lo. Kumele ngixhumane no vitamin nje mangisuka la. Ngicasuli. Ngizali la ngithola ngiyela. Umfana umsizo usevela ngixakasela intombi. Awu usho kanje insizwa yakithi. Ngiyakutshela sesilwe intende kabi nale ndoda. Imali insizwa yakithi usho lo mbala lo ngathi unomzimbanyana. Lo okondlekile yabo. Ngiyambona umfana ngathi unenkinga wena insizwa yakithi kodwa fanele sithole indlela yokumqondisa. Ya unenkinga. Ngoba impela hayi cha fanele eshayekile into lena insizwa yakithi ngoba venda le ntombi yakubangisa kuyona. Umade ukwazi kwanzima. Hayi cha kunzima mfethu. Kumele sihlangane nje yabo. Baqede masishane. Hayi no insizwa yakithi sizoyithola indlela okufika yokudila naye lo mfana lona sheshe nje simqondise lapha nalapha ngoba phela insizwa yakithi le ntombi kumele uyiwinile. Khona nokunye kokufile kwazo silamo nakho bengibona ukuthi lamo lo dakuthana. Sebeyithini. Bayithini hayi khuleka insizwa yakithi bafana nje sodila nje nabo suni. Thina nje sibe siqhubeka nendlela ukuze noma kuthiwa sihlangana nabo seshe nje sibalungile. Hayi asamba. Hayi sike sicheck lo muthi yasebenza. Wangasebenzi phela uzongibona kahle noma khosi. Ilatha ngicela yena. Hayi. Mnuke imtsuke emvile lo mfana. Akanuke kabi. Isuka nje uTuzo intombi yami. Uthi usabathe uyazama konke akuzamayo. Ungalungi. Isho sethatha imithi yo vitamin
kungalungi. Akanuke kabi lo mfana phambi kwentombi yami. Behlukane. Ungapheli ngisho insuku ezintathu lezi.